Osanbona. Yebo. Yebo, yebo, yebo. Oya makhe. Matha. Ulalelene mina kangaka? Uphila ngani? Bengizumhlandla la ngelelo tshetsha la. Hlala uncikeke. Hayi. Yini? Wemasipisi. Hlala uncike. Usho ukuthi ngokomthetho nje mhla ngifa mina fanele ngibikele nje ngisho nababacele ekhaya. Bazi ukuthi nje make kwakho into enzakala kumina kuyobe kuwena. Khuluma ngani? Ngeke ngizongibulala wena. Khuluma ngani? Ukhuluma ngani? Ngiphaphela awuhlale ngezinqa. Ngiqinele hlala la sixoxe. Sawubona Matha. Uyaphila? Ngaphandle komhlandla lokho okuphethe. Ke mnganami ngihamba nanayo intombazana kwaKhumalo. Uma wengane kangoneni. Kona ke besinethemba lokho. Hayi wena, hayi. Mase kodwa manje. Hayi, ungangenzi kanjalo. Sengihleze ngikhazelana nawe. Ungangenzi kanjalo. Ungayenzi lento phambi komuntu okuhamba. Awuzama ukusiphatha kahle Uhambe yaphi uzomuntu ohamba ezofuna. Awusule ngikhulume. Ungoneni yazi besifuna kahle besifuna ungoneni hayi wena. Iqiniso lisho njalo. Ufunani? Hayi size ngoneni uma uba wengane phela noma wengane yakhe lo. Ilula ke leyo ke kanti makunjani. Hayi ngoneni akekho. Hayi ingane kwethu kona ke phela njengomzali lokhu ngakudlulisa na kuwena ukuze mayifika umazisi ngoba phela uzofikela kuwena umntanakho nakho lokhu ngakuzwa nawe njengomzali. Sekwenzekeni? Emakhumalo ngicela uzikhulumele mntanami. Sawubona ma. Yebo. Into engiletha la ekhaya ngicela ukuthi angiphelezele uma ukuthi ngifisa ukuzokhuluma noNgoneni akwazi ukuthi afake isandla ekhuliseni ingane ngoba manje amatoha ayangibhedela noma akasawutholi kahle umsebenzi emachildini manje ngiyahluleka ukuthi nginakekele ingane ngedwa. Hayi lutho uNgoneni ubengakaqali konje indandane. Wematha. Ungayidlalisi lento. Ngani? Lento sikubikela ngenxa ukuthi umzali kaNgoneni. Kahle iwumiyaleze kufanele ukuthi udlulise eNgoneni njengomzali wakhe. Wemasibisi. Yini? Nomngane wakho kusho ukuthi wena ngokomthetho awungitholanga kahle kuqala. Ngona mina ukuthi ngikukhiphe nje kahle ngingakwenzanga lutho. Kule game usho ukuthi ufanele nje vele ngikukhiphe ngemvubu. Ngikukhiphe ngikulandele sinake ezinto. Umkhiphe ngemvubu ngoba kwenze njani? Akusona ingane kaNgoneni yana ngasho nje. Ayizeyangone ingane. Ingane zakaGumede ngiyazazi. Ngeke ngididwe ingane yakaGumede. Uyazazi ngezaGumede? Ngiyazazi. Yangane nje masibisi imnyama. Ifananiseni uNgoneni. Wayibona phi ingane bamnyamisela? Imnyama njengoNgoneni kanjani uNgoneni? Wena ucabanga ukuthi uNgoneni angazimi? Hayi wengemnyama kanjani? Kaze ngangoneni Jesu. Kaze ngangoneni. Ngani yami awonanga lutho uNgoneni onile la. Hayibo wonene uNgoneni. Wonele ngane. Ngokuthini? Wayishiya nengane, wangayondla ingane. Lutho masibisi. Leya ngane yazi ngendlela emnyama ngayo ngisho ungayiphala wethi. Ngeke sekuvele kumhlophe ngavela mhlawumbe okunye kunave ngaphandle. Jesu awuyeke ukukhohlakala. Lutho. Ikhalati uNgoneni. Uyikhalati uNgoneni. Nje emnyama ukuvutha ulimi. Lalela la wena ekukhohlakala. Akufanele kube wena uyikhuluma lento uNgoneni wathi ingane yakhe. Bavumelana nomuntu wakhe ukuthi ingane yakhe angikwazi ungenapi. Bengithi usadlulela phambili yini baqhitha naphambili. Awukodwa gogo ngiyamthela. Cela umyeke mntanami uyabona wena. Konje uzoluntu nje le ngane yakho wena fanele uthathe ilonto nje ibhanoyi. Uwele ephesheya kubo kwayo. Phesheya kwayo le ngane yakwakho le ngane. Eyaphesheya kweyilandla. Awuyeke ukukhohlakala makatha. YaseNigeria? Kusunongene naseNigeria kanjalo. Ngobani? Ngoba bababili bayafana. Wemasibisi ngithe hlukana lento. Akho into engizohlukana nayo. Yekukhohlakala wena. Yekukhohlakala. Uzosibangela amasho. Ma uzobuya nini uNgoneni? Lalelake. Phuma akuhlangene nawe lokho. Hayi khuleka uyabona nje njengoba uthawusebenzi. Cha njengoba uthawusebenzi wena. Ngisho bekuthiwa bekwe yakhe uNgoneni ingane. Vele nakasebenzi shuthi ke i-draw. Nalo nakasebenzi kodwa uyakwazi ukuthi ayenze ayikhulise ingane. Lutho. noNgoneni ufuna lekelele kalowo ngcinyana nayo. Nina nilapho nini ukudla kini anidli nankini. Joyce ingane ayinakudla anidli. Wematha akuzona into efana ngabe uzibuza kulengane ezozibuzayo. Akufanele uyena umnakwabo lengane. Akufanele ngabuza lento ozibuzayo. Wena njengogogo futhi ngaba wena opatanisana nokuthi ingane ikwazi ukuthi ilekeleleke la ikhona. Kodwa wena
wena omile ukuthi nje umelene nje usakondlwele ingane. Ubani osebenza la ekhaya? Wematha. Uyazi Nidlani nina la ekhaya? Hayibo. Nidlani? Sidla lokho ngokudla nje nathi sikupatanisayo. Okupataniso ba ungonena ngithi. Kodwa akakwazi ukupatanisela eyakhe ingane futhi ufuna apatanisele wena nengane zikakhuliwe. Lezi ingane zikakhuliwe wena oma ngezinyawo uqoqana noNkosi ukuthi akakunikeze imali yazo. Nongone nakanawo vele imali. Usukhohlakala wena. Akanawo nanemali ngisho ukuthi wabekwe yakhe ingane. Wena uhamba uvimbana noNkosi la emgaqweni umvimbi ukuthi akakhokhela ingane zikakhuliwe. Ngobe zakhe phela. Hayi bo wemakhulu iyeke lemkhuba yakho. Uzosha nendlu uzofakabi wena. Ngeke nomntana makanawo. Kuneka mina ngisohlala la zafika nwangathi ufika ngo7 uzolala kwami njengakuqala. Ngizona exoshile lo. Sikhohlakala emhlabeni. Lutho akekho kanye ungoneni. Kwazi kwanzima emhlabeni. Kuleyo usohlala zafika. Manje ngizowenze njani ngizomqasha yini? Uqasha ba yena ungoneni ngaphela akasebenzi ngiyazi. Hayi uzobona ungoneni njengendoda uthi wenze njani ayifuni wena leyo nto. Ayikho yonke lento. Ayifuni wena. Sizokana ke impela. Awu cool la. Babake. Hayibo wengoneni. Yazi ulonto yini wena uyini ngongone yazi bekufanele sihambe ngoba sawubona fa hayi Nkosi yami Yami babethi tholile lokho kodwa ayisosasengaza yini hayibo mana ke lo nto nje masibisi ngizokubona besafanele selo ntunjaneni angithi uma ngithi uthe ifanele selapha ekhaya elikhulu khona ilontunja le efanele inkomo ngane yami Wematha le bomvu iyo sekufanele Wematha wengoneni ngane yami njengoba ngila ngihamba noMakhumalo nengane yami kahle kahle besize kuwena sengakufici ke mfana wami sasesificuma wakho kunodatshana afuna untombazana ukukhuluma nawe awusebenze sizobuya baba hayibo ngicela ngizwe ma sasizuma ingane njani light ayingane yaphila babakhe ukuthi njengoba wazi ukuthi angisasitohozi noma amatoho emajaldini aseyabheda izinto zimbi angikwazi ukuthi nginakekele ingane ngedwa ngicela ukuthi uzame ngoneni uzame ngisho noma athi uphosa noma u200 rand ubhekile uzame noma kuthiwa yini ezongisiza ingane angikwazi ukuyikhulisa ngedwa yazi singidaba la unyaka wonke njengane imali ngihlezi ngiyifaka ngineza umayilethe lokho kudlule nje ngisanda khipha ne1000 hayi ngoneni ungadlali ngihamba ngikaze ngithole lutho ngoneni bayifakaza mamtshele le mali 1000 le khuluma ncabo mina vele imali uyayiletha yebo ubani oyilethayo nango phela ukuthi bona basibambayo imali uyayithi ayiletha nje mhlamba abasebhenki abasebhenki abana abasebhenki la kabani uthoke ngoba ngingifakele ebhenki yazi amabhenki vela nawo lonto leyo kusisikhathi abantu ozokaphela unyaka wonke makathi mhlamba amaqolo yazi amabhenki vele kunalento yamaqolo ukuthi aweka amaqolo adlula wena gogo ngeke uqamba manga umdala mhlamba khona inkinga yenzakelile ebhenki wena iphi ibhenki mina bengibona mhlambe lento soyikhuluma ngicela ungayindawo uyabona ukuxhasa abantwana lana asilungise uyabona ukuthi uxhasa abantwana hayibo nawe ngonini usongihlanganela nezinto mina ngane nami ngimdala uma wakho ngimazi wena ungakamazi uyangizwa yini uma wakho ukhohlakele ngonani ngeze ukukwamukelela ngoba unyoko uma wakho ukhohlakele uyangizwa yini ngeke ukubone lokho namhlanje kodwa ngelinye ilanga uzokubona lo ngiyamazi mina ikhule naye lo yeka lento yenza ngoba yikho mina ngiyaza ukuchaza kodwa wasangizwa ukhohlakala kwando kokwenzayo unengane yakwakho matha engadli uyise wayo abeyondla wena udlana nema yini lento yenza ibizwa ngani usaba kanti iqiniso noma lento abayishoyo kunzima ukuba umzali ngoba usuku ungazi ukuthi mawufi uyofaka kanjani kodwa kubabhlungu kakhulu ngonini mawuzohlaselwa ingane yakho uzobula ukhohlakala kwakho wena ikuhlanganyele nezitha lutho ngoba nezitha lana hayi kanalutho khuleka ngizwa ngani akanakwani hawu babasani hayi nayi bomyekeni iphephethen ngiyakule mina ngeke esibhedlela khumani bazosala esibhedlela bengahamba abahambe hayi bakhona siyakhona wena yeka lento yenzayo uyazi ukuthi awunalutho manje esibhedlela ngizoya kanjani mina ngidelile akanakwani lo ngidelile mina ukuthi ngisengihlupheke unyaka wonke mina yini ngedwa ngingenalutho kanti ingane yondliwe uyeka mhlaka abantu ukhohlakala manje masisenzoba nomona ngisho nanokuquleka kwami mana ninomona ngisho nanephika kanti yini ayawume wena sanuzodlana nawe la izinko hamsanga lutho izinko iyasho le le highest esayibaba nogogo yona lutho imali hayi thanda njalo ubhlungu nenyonga azimatha avungiphoxa
Awuvungiphocaza vele ngisabe nanokuthi ngiyakhelene nawe ngumngane ungenzela amahloni nje. Izinto zonke lezo zenzayo. Yazi sakhuluma nabantu. Awunalutho abaphansi kwani. Bathi kuzoba nomkhokha nje abantu bangumsindo egcekeni. Umkhokha wena. Wena umkhokha. Batshele bahambe. Kambo bani? Athi khona nesalukwazi isifika kumina. Ngane nami ngicela ungicaciseleke lana ukuthi egcineni kwakho konke ngoba usumbone nomakho nangu. Usaqhubeka nemkhuba yakhe. Uzokwenza kanjani ukuthi wenze isiqiniseko sokuthi imali yafika enganeni yakho? Ngicela mhlawumbe sekungcono ukuthi ngilethe mina. Amen. Angizoyiletha. So right? Kodwa ngathi khona bengiphethe Ungoneni uyayibona? mhlawumbe umbambele mfana athiwa noma ama-chips. Imali engangoneni wazi nokuthi Hayi kahle wena u20 rand. 20 rand yini u20 rand imali engakho? Hayibo azikho izinkwa la ekhaya. Kone nogogo nje emholweni izinkwa nazo ayisekho. Hayibo bayidlile nje ogomoro yazi nawe ingane zakhulu ezidla kanjani. Labo Sisifana falaba. ngiyasazi sintshontshwe nganami kodwa kulungile sizohamba naso. Siyabonga wengoma. Hayi nami kahle. Kodwa ngoneni ngane bengivele ngazi khona unawo lento le engonjwana nje kancane. Asiyabeka. Bengazi bethi ingqonjwana yakhe incanyana kodwa bengazi ingane yami ukuthi isincane leli ikwazi ukuhamba wondla zonke ingane lezi zomhlaba lezi. Ma. Iphansi leli ngane yami iphansi. Ma, usho ukuthi akwamsanga ngisho imali. Hayi, wayazi ukuthi siyaphanda la nami angithathe entweni kodwa lokho kuncane ngiyakunikeza ukuthi uhambise enganeni. Qaphela ngonini akusiyona yakho le yangane. Iyaba. Abantu besifazane basile yabona nje zwana ngami. Mina ngumuntu wesifazane kade wasangiphila. Yabona nje bayafihla abantu besifazane akusiyona yakho le yangane. Kwamanje yazi angela abantu besifazane bafihla ngayo ngathothi kwa wena nje. Wazi ukuthi ugumede uyihlo kanti akasiyeni uyihlo. Ibukisise kahle. Buka ngisho ikhala. Umfana wami madoda. Ngayikhipha la. Hayi ikhala njena. Buka bukisisa kahle impela. Leli ikhala uyalibona nje ukuthi leli lidla leli rice ekuthiwa ujolofu. Yini ujolofu? Hayi, ngeke ngonini. Uchaza ukuthini ma? Ngeke, akusiyona yakho lengane, kumele uyiqaphele lento. Kumele nje uyiqaphele. Uchaza ukuthi akuyona ingane yami. Akuyona nje inhlobo. Akuyazi. Ukuthini? Waze kanjani akuyona yami? Hayibo phela ngiyabona nje nami njengoba into ayibonayo. Nca, angithi phela njengoba ngisho ukuthi nami ngumuntu wesifazane futhi ngiyazazi nje ingane zakagumede. Yazi ngoneni umnyama impela. Umnyama impela nje kodwa hayi ngeke uzufike kule yangane. Manje usho ukuthi uncisha le yangane wana kusolo ukuthi akuyona yami kodwa unabo ufakazi balokho. Hayibo akudinga nobufakazi. Mawumuntu omdala nje uyakwazi ukuyibona ingane. Uyibona sayibuka. Sihlala sehlasenyuka nawe sishona izintaba zivumbuka sibambe imoto sijama highest ngaze ngokwenza le business lezingu. Kanti unenyama zolo. Hayibo kanti ini ngoneni wena indaba yakho nalengane mawufuna ingane zikhona ingane zakhuliwe. Thatha zona ke uyibone nje ingane zakho. Wena ufuna kondliwa gomora engondliwe yami. Bayafana nokuthi bayizingane zakho nabo. Hayi ke. Lokuhamba uthatha ingane esingazazi. Ngoba le ngane le ezakhuliwe sinesiqiniseko sokuthi ezakhuliwe ngempela. Hayibo. Yabona manje kubheda uhlelo ngempela ke manje kubheda uhlelo angisazi ke mina nje fake ngenze njani. Hayi. Imali yami sizohamba idliwa zonke idwedwe lesezi. Ngishuthi kusekhale intandane. Abavele balethe zonke ingane engene abazala zize la ekhaya ke shuthi sekuqalileke ke veleke. Hayi. Siyabonga kulabo abasubscribe ke laba angasubscribe inkinga yini kuphi? Sefanele hlezi sikhuluma into eyodwa ukuthi subscribe ke ngoba nakhona ngaboni fanele subscribe nina niboni. Ubakavelani pho? Ngiyacikeka mina. Why ubakafa? Nibuke ni like and comment lapha. Hayi. Bakwethu. Kube njalo ke ngane zakwethu siyabonga ke bye. Bye.